Anglibizi phela igama lomuntu mina. Hayi makhosi ngeke. Ufuna ukuthi le mpepho igcwele indlu kanjena nje sifuqa impepho nje kanti ubaba akazokhuluma la kule mpepho tshela ukuthi ulele emakhazeni nje ulale sobani. Ngiyabuza. Akakakhulumi phela sesemakhazeni. Imaye ukhuluma mayisevukile senemlungisile ekhaya. Ulindani baba mfana wakho. Inhloso yakho kuyiphindiselela kulabantu abasithathele wena. Kodwa manje ngimbona ngene ebishini olukhulu. Azohluleka futhi ukuphuma kulona. Mama. Wena ubaba ushona ungasangena ekhaya. Manje unama usaqhamuka uzomtshela indaba zami zamalobolo. Ungani ufuna ungimoshela izinto vele? Ngizocela umthando Nozipho. Umnikeze lempatha ayifisayo. Nothando, nenhlonipho. Umthande ngalendlela ukuthi ngisho ngathi wangithola imali kusasa okumlobola. Ngingafisi ukubuya ngizoma endleleni nini nobabili. Wawubona ngitshitshela HIV positive. Uthini? Yebo. Amahanga lawo gudidi. Mina ngisemsuka, ngitshithe phaqa. Lalela, singajona. Uyazi, uphumela umnyaka, uyazi. Lalelake, ubizwe mina bese ngisahamba uzosho ukuthi angahambi. Umfana wami bakithi ngimbona. Thosa. Lindani. Usokhulele ngane sibili. Hey, leli phara lakho uzolifihla kuze kuba yini? Hayi bonga nawe ufuna ukugomisa babe ngane yakho. Awuthi phela ngibona, awunonto ethi ngibone phela. Kodwa khona ukugelezisana engikwaziyo benomfowabo, umfowabo Mpintshi. Uyazi ukuthi ukhaya ukuthanda yana. Okumele ukwazi ukuthi angikudingi kuyami impilo, futhi angikudingi yami. Wena uzoba nedodakazi. Ube nomuzi. Ube nomfazi. Kulunga mawubani bami. Angimazi yazi, angimazi baba wakho. Baba. Shange. Uthi ubaba lo isicelo sakhe kuyoba 15,000. Mabiyeli. Uyazi uma nginikeza lolu thando. Ngiphethe bonke ubufakazi la. Bokuthi uduma kudalekho nje. Yilo. Ucela udadewethu lomaziyo, umazeli ethombeni. Uyena uma wakho uzalayo. Yingoba nina noZipho anizalo ubaba yedwa. Futhi ke kunina nobabili akekho noyedwa akuzalo ushanga. Angazibenzela ngapha. Hayibo. Yazi phela lezi zinto lezi ziyenzeka nakubantu abamithi. Ndoda. Afu. Ha? Ngeke kuyeke le ndoda yakho makuyathola ukuthi kwale ngane imithi la akuyona yayo. Uphalaza nje. Ngoba umithi ingane yale entsha le. Bongiwe. Wangibulala ngiphila ke. Wangithathela indoda, wazongithathela ingane yami. Kai. Kodwa wena ukwazi ukuthi uyokhala ekhaya. Hayibo ukhuluma ngani ngempela mfana? Nozipho man. Musozislim. Uyazi ngikhuluma ngani? Hayibo. Nenzani man? Hayi. Mhlambe kunjena nje into zakho zimnyama icaci nje ingenxa ukuthi vele ubiza isibongo esonke. Udaba lami nalensizwa lithanda ukuthi alithi kuhlobane impela. Insizwa akithi. Kungenzeka ukuthi mina nawe sisendeleni. Kungenzeka ukuthi lo mama wangibhuca ithuba lokuthi ngibe nobaba usaphila. Ngoba uma wakho kuzalayo. Uyazi ukuthi usaphila? Izomthandi ngempustwana. Manje uzonga ukuthi ngiyaphi? Lindani, angikushayela umthetho la mina. Ngizama ukubonisa indlela. Yabona awusozoba indaba duma kude. Into engiyifuna njengamanje ukuthi ungitshele ukuthi ngingowaphi mina. Umakoti ungabusamthela ngenyongo. Ngoba ngibona ngathi mina nifanele ukuba nishisa impepho yodwa. Angeke size sithandane. Hayi manje, hayi kusasa. Mina yamhliziyo ekhaya hayi kwena. Uyazi ukuthi uyafana nodade wenu. Kunini kufanele ukuthiwa usukile le? Kodwa kuze ube manje akafiki. Ngikhathela ukwenza sengathi angifisi ukubamba ngesandla ngikubuke emehlweni. Ngikutshela ukuthi ngithanda kangakanani mihla namalanga. Lolo thando khaya luzofaka impilo yakho nesithunzi sakhe engcupheni. Mina sangiza ngitshela ukuthi nginenkinga ekamerweni. Kanti ngenxa yakho. Uyazi ukuthi njengamanje ngenze ukuthi ngilahleke lo muntu engimthandayo ngenxa yakho mama. Kanti fanele nze ngithini bakithi? Angikaze ngibe nobudlelwane nobaba uNtuli. Angeke useli wafika ahambe la ekhaya ethi khona umkhondo umuntu omndeni awutholile ndangokufa kababa. Emva kwalokho nya efonini asatholakala.
Awucacishe ukuthi ulwela siphi isicoco la. Manje uthi ngiyeke mina amahla afela into angayazi. Ayisisuye. Ningabona mama nani moba nowabili. Anishona kahle ukuthi ngempela uNozipho okondulini. Ungenze. Hayibo, mfowethu Mthosi. Uthi uzizwa kahle ukuthi ufuna ukuthini mfowethu? Uthi mfowethu unjani? Uthini? Chabo. Mina ngifuna ngichazele kahle ukuthi mayithi kungenzeka. Ngempela ngabe usho ukuthini? Kunini lapho engangathandana nawe khona mina? Ngiyazi ukuthi nonke lento angeke nikholwe. Kodwa ngike ngisacabanga nje inkinga yephupho engenganalo. Futhi nganenkinga yokuthi kube nengane ekhalile nje endlebeni zami ngezwa isililo. Kade abafana bengekho lenyanga. Mfowethu. Usizwa kahle ukuthi ukhuluma ngani? Ngempela mfowethu uqonde ukubhidliza umuzi wami. Ngoba nakho eyakho indodana ingaganiwe. Usofuna nomhlengi lona naye abe impohlo. Hayi ngeke awuthule baba. Yabona iyona yonke lezi nkulumo ethi qhathe umndeni. Ngicela sithi baba omncane akukhulume into afuna ukisho. Nakanusi. Cela ukubuza ukuthi kade ukhulelwa. Unyaka nje wakhulelwa ngawo. Wake waya ngasekhona. Kahle le nkulumo yakho iqonde ephi ngempela? Wema phendula umbuzo ubuziwe ngoyewa noma cha. Akusizi manje ukuthi ufikhle amanyala ngoba nasi nomhlengisi siciche senza amanyala. Wena wake waba yini ngaseGoli ngesikhathi zokhulelwa mina? Nifuna ngize ngisho kangaka ukuthi ngakumuntu obumnandi mina. Ngangizweka kanjani ufike eGoli? Hayi, nami ngingafakaza kodwa lapho. Waphela ucele waye kahambe nje inyanga njengazi ukuthi uphi. Athi uyasebenza kodwa sasingazi ukuthi usebenzani. Ngiyocela ke ndodana ukuthi nihambe nokwenza ulibofuzo namakonde. Ngoba ngiyavuma nami ukuthi ngizenzile indlela zokunyaka noma ke indlela engalungile. Uma ngabe ukhona nje uma wavelanda ebezongifakazela. Kungenzeka ukube kwenzeka siphuzile engekho nakile. Yabona lento. Eqhawe ukuthi ishiso umntwana eclose yabo yagcola amanzi. Thekusuka lapho kwaneyinkinga ngikwenza amalobolo nangimabiyela waqinyeka abafumfowethu nobaba bazi babuya bengasavalelisanga lapha. Nami ngane inkinga engikaze ngaba nazo ekamerweni. Noma sesizama siya emahotela kwanhlanga zimuka nomoya. Noma sibuya ke la siyanukelana nje sixabana ngisho nangobala. Yona yonke lento. Ngithatha inhliziyo yami ngayinika udadewethu. Ngithi ngakhikusasa nomuntu engimthandayo. Mama kodwa yabona ukuthi into yenzile. Yabona ubuhlungu usabona njengamanje. Kade yini nina bakithi yini ngani? Nonke ngifuna ukukholwa umthunzi bengakayiwa nakodokotela. Odokotela bani? Angithi siyakutshela ukuthi sile sangoma nisafese sakhuluma isangoma. Angithi siyakutshela inkinga esibhekene nazo nengane yakho. Nangi nawe uyakutshela futhi ukuthi into ayizwile ngalezi zakhe indlela. Yini ungafuna ukukholwa yilona? Uma ngabe kuukuthi lo mhlangano ubizela ukuthi kuzobhecwa mina ngento engayazi nanento engenazi iqiniseko sazo. Iphela Thembi awuzudlala loqolozela ne-TV. Ngithe wena ngizile kuwena ngize ekhaya. Kanti na uphi ngempela? Hayi bobhuti abantu, athi ngizomaze lapho ekhaya. Ngaphela lezi zinsuku ubhizi ufuna ukubhidlisa umuzi kaMhleki. Ungathola ukuthi nje la ikhona kwemanje, futhi angadla into ngibhekela nawe. Hayi, yaze kholakala. Ukuthi wena makhuluma nami uzwanyisa umoya kanje. Siwayikhotha nkazi ezibumnandi, ungijombisa la emini ngapha. Ungivikela kuyena ukhaya lo ufuna ukungikhawaza. Undiza ngephara lapho. Kodwa manje sengaphenduka umuntu wabantu.
webhuda abantu awusebenza umlandela kumina. Wena nje wangibhanqa nomuntu wazwamithisa. So nje angifuni nje uphinde ngibile kuleyo drama. Ukuba uyaziwe Thembi ukuthi lo mfana wakini usengibhixe kanjani uNondu. Angiphendula umuntu omubi. Kunamhlanje uNondu akafuneli uhlanganisa nami. And ubeke wacaca ukuthi soza aphinda kuyelana nami. And uzimisele ukukhulisa ingane yami nalo mfana wakini ukhaya. Madoda. Wesibu ukuba yazi ke nje ukhaya ukuthi akamfuni kanjani Nondu. Ingakho ke nje engayiqanga yonke lento eyenzakalayo. Awu Thembi. Shoda ukuthi uNondu uyizilima kangawo ukuthi angaduba kwengane yakhe for umuntu angamfuni. Akuyenzi senze lonto. Very slim uNondu lethe sasesiready ukuthi sikhulise ingane yakho nokhaya ngoba engenayo indawo yokuhlala. Hey Thembi. Ubiza uNondu ngesilimi. Ubiza uma wengane yami ngesilimi. Kahle kahle yini le ekhaya ingane menza inkosi ngifuna umgibeza phezulu amakhanda ethu. Usendo walo. Yewena lo. Ufuna la. Ufuna zengikwenze njani akepha? Ufuna ungibulala. Futhi namhlanje efana wami khohlwa ukuthi uzongisasela umangane ngithule nje kanjalo. Kuphela kuba khona ofaka phakathi kwami nawe. Ufuna? Ufuna ukufa? Ufuna ufela lapha noma inyanga? Ngizocela ukuthi lento uyiqonde ukuthi ayilula. Inzima kuwe, inzima futhi nakuwe. Nasayinganeni futhi inzima lento. Kepha ngicela ukwazi ukuba impilo yethu izoshintsha sonke umphelo. Angazi ukuthi uNozipho yena uzongibheka kanjani. Sengimbhidlizela umshado wakhe. Omakhelwane bona bazothini? Umphakathi wona uzothini? Ngempela yini le yenzekalayo empilweni zethu? Akukho kulula kunoma ubani. Nami mawubheka nje, ngathwala isihlangu sami, ngathwala umqhele. Ngithi ngiyokhonga umakoti ozovusa umuzi, akogodide. Kanti ngiyo lobule ingane yami. Hayi basiboyile ufuna ukuyenza. Usondela wakho fanami. Uzokwenza ukuthi ngifake, ngishiqeke umesi. Bengisoka lamanyala. Ithatha abantu babantu. Ngicabanga ngakusaba mina ukufa. Mina ngafela umama nobaba ngimncane. Ngakhala kwedlula. No amukelo uma ngifa manje uyokhala kwedlula. Kodwa umbuzo uthi uNondu uyothini? Mhlaza kusuku ngibulele, ubulele umuntu omthandayo. Hayi ngisho nomthandayo. Ubulele babo wengane yakhe. Themba lami ngicela ungayenzi lento yona. Themba lami ngikwazi ukuthi ngathi ngibhekana nesikhathi esizima kanje empilweni nami bese uyahamba wena. Ngicela ukuthi ungahambi Themba lami ngikwazi ukuthi ngiphile ngaphandle kwakho. Sangibala njengomuntu omthandayo mhle. Imanga ungitshele kahle. Umlubi lothando okhuluma ngalo. Ukhuluma ngothando lalo muntu owamthatha lapha umlobola ukuthi azovusa umuzi wakini noma ukhuluma ngothando kadadewenu. Indaba ongafuna ukubona ukuthi ayikho yonke lento. Kuphelile. Awubona ukuthi mina sonke lesikhathi ngijabula ukuthi ngithole uthando ngithole wena kanti ngithola indlela lapho engizoshiselwa khona impepho. Ngithena kuwe sibu kumele ube indoda. Kuzona zonke inqumo oyithathayo ubheka ubuhle nobubi bazo. Ngizokhulula ke namhlanje ngikutshela ukuthi uNondu mina ngisoze ngabuyelana naye. Elami ekhasi naye elami naye seledlule. Pho kungani eqinisekisile ukuthi wena la ekhaya ngisanethuba. Why futhi angafuni ukuthi mina nengane yakhe anginikeze ithuba ukuthi sikhulise mina nengane yami. Yengoba umnike izathu lokho. Wena nje into yenzayo yokuqala ukuthi umbhanqe noThembi. Yesibili yilo yenzayo njengamanje ukuthi ulisane nami. Awumenza abone ukuthi lo sibuka amdingayo njengamanje. Yazi into ebuhlungu leyo ngixolele nobabili ukuthi omunye uqosha ukuthi ekaze abuyele kuma wengane yakhe ngoba efuna ukuyobhidliza umuzi omunye umuzi. Ufuna ukuyojula nomuntu olotshelezelo lokho. Ayike kukwena ke Thembi ukuthi uyithatha kanjani. Kodwa mina ngikwazi ukuthi ngizoba nayo umaduma kude. Uthanda ungathanda. Ethanda umhleki engathanda. Uma ngabe kumele ngimfele nalokho futhi ngizokwenza. Nakhona ufela umuntu onengculazi. Angizange uthini? Hey, awubuhlungu la ntombazana. Ukuthi yimi lo. Engenza ngakho konke kusemandleni. Ukuthi udadewethu anyamalala endaweni. Nalapho njengoba ngoba ngibona ukuthi uzongibhidlizela umuzi wami. Uyazi wemabiyela, angazi noma ngiyakuzwa dadewethu noma angikuzwa noma ngena ngala kuphuma ngala.
Uyazi mina ngangikuthembile. Futhi unkosikazi oqotho ngisho nasenkonzweni. Kanti uhleli phezulu kwamakhulu amanyala lawa. Ngempela udadweni wekwenzeni kangaka uze umlandelise nangegebengu. Ngiyazi vele ukuthi angeke ukuzwisise konke lokho. Kodwa nalapho ngangenziwa khona ukuthi udadewethu nakazi ngangithandisisa. Wayenza ngakho konke kusemandleni ukuthi aphilize umuzi wami. Nalapho elwa lusilwa yiphi ngoba yona ndoda wayethanda. Ngebhadi kuyagcina isishada mina. Uyabona nje Maduba, kuningi kakhulu ntombazane nami ngazi ngiqala ukugcina. Yabona Nozipho ngijolile. Ngaphakathi nangaphandle enkonzweni. Kodwa ngithemba sengifika kuwe. Ngayitshela inhliziyo ukuthi ayinethezeke ngoba sikutholile kade kufuna. Ngibiza ngethemba lami. Ngabe nginethemba lokuthi konke sizokwenza sindawonye sibambisene kube impumelelo. Awukwazi kodwa ukuthi ungishiya manje. Hayi ngesikhathi esinzima kangaka Nozipho. Ungalingi ucabanga ukuthi lokuhlelo oluzayo mina ngikuzwa kancane na. Yabo kusihlukela kwasho ngibaba uduma kude. Angiphindanga ngikuthola ngikuthola njalo. So njani ngisafuna ukuqala ukuthi ngeke ngihambe ekhaya ngokuphulisa ekhaya. Ushone ekhaya Nozipho. Angithi lona ekhaya lakho leli. Ngicabanga ukuthi angibone ukuthi ujabule uyafa ngaphakathi. Ukuthi uzokwazi ukujola nalo khaya wakho. Uma ngabe ke Nozipho usalotshole ngaleza la ekhaya inkomo. Zingakabuyi. Ungakafaki isiphanda sala ekhaya. Ingakaqondiswa kahle yonke lento ekukhulunywa ngayo engeke ngize ngikholwe mina. Qinisile. Yabona umfana ngikubona unayo. Ngiyafunga impela. Kuyobuya imbele elakhe igodi lashona futhi esaphila. Yona nje uzokhuluma ngayo le, Yona nje uzokwenza ngalo Nozipho mase baba. Kanti unaziphi ngawo lokuthi umuntu uzogane wevele eganile. Phuma la. Ngokuhlekile umbulala phuma bese qazi kube mina okhipha isidumbu la. Wena Thembi kuzomela ukwamukele ukuthi uNozipho ngiyamthanda. Ngamthanda ngazi ububi bakhe nobuhle bakhe. Ukungikhumbuza ngobubi bakhe lokho kwenza ukuthi uthando lwethu loqina. Uzofanele ukufaka emqondweni kakhulu ukusheshsha ngoba lo wamendebe uzama lapha kusobala ubungekho. Eyakhe inhliziyo ithi ikhaya. Yabona ezinye zezinto ebezokwenza ukuthi lento yami nawe engalungi. Ukuthi wena ufuna ukukhale sakhe isicathulo. Kanti yabona ke le obsession onayo ngokhaya iyona kanye lezongithatha nje ngibe ezandleni zakhe. Obsession ilona gama elisha lelichaza ukuthi uthanda abantu abasodwa. Kade ngibona mina la ukuthi lona nomfana uyamthanda ukuthi izimo kuphela bengavumi ukuthi ube naye. Ukhuluma ngani ngempela Mhlengi? Yabona mina mawukuthi bulungabazi uthando lwami ngawe kwakumele usho kwasekuqaleni. Bonga nje ukuthi ngoba ngempela ngudadewenu. Ngoba ngaphandle kwalokho sekuzoba nesizathu esiphusile sokuthi lento yami nawe engalungi. Ngoba ngaphandle kwalokho mina bengeke ngimele ukuba nendoda mina engihamba ngale ngemuva ihambe enyangeni kothando lwethu ngingazi. Indoda ehamba yoshaya izisheli zami. Indoda engazethembi. Yabona mina ngaphandle kwesifo sangculazi ngiyiphathile shem. So ngiyadeserve nje uthando lweqiniso nempatho. Pakisha Nozipho. Pakisha uhambe efubeni kakhaya ngegama lami. Vele umuntu osifana njalo ngeke azavume ngoba ngeke uzuvume nawe ukuthi ubhekisa umuntu ngawubende iminyama nidle nonke. Ungena kakhaya phakathi kothando lwethu ungenxa yakho uxhumana nokhaya ngasese. Ukuhamba kwami inyanga Nozipho. Ngihamba ngize ngicabana nomndeni wami ngoba ngizama ukulungisa inkinga zami zasekameleni. Kodwa ke kulungile Nozipho. Kodwa bokhothithi. Ngenzeni kangaka? Ngaze ngithole izono ngenxa yabazali. Kodwa kungani ukuthi nifuna ukuthi ingane niyibuyisele la ekhaya ngami? Mama wantuli fusek man. Hayi ngihlulekile nkosikazi. Ngihlulekile. Ukubona ihlazo lenzeka phambi kwami. Hayi ngihlulekile nkosikazi. Hayi. Kade-ke baba okuvele uyekuzuyibone yonke lento eyenzeka la ekhaya. Uyazi mina ngifuna ukuthulela umfana kamfowethu uvelana isigqoko.
obehle enyuka ezama ngawo wonke amandla ukuthi asize umfowabo ukuba bamtholele ikhambi kuyona yonke lento ethuka ngeenhlamba ngapha nangapha kodwa still namanje usasithatha njengomndeni akavanga sidinele. Kodwa nkosikazi ngobona wena ilona khambe besihlanganeleleli uyabona lana ukuthi umuzi uyabhedleka la angithi uyabona umfowethu angazi ukuthi uzoyimela kanjani yena umhlengi yena uzokwazi ukuyimela le umakoti yena angazi ke umfowethu ukuthi uyoyibeka kanjani kwinkosikazi wakhe we nkosikazi inzima lento awuthethele iBhayibheli lami lapha ngilungise ngomthandazo lento ayikho ilungisa ngaphandle koNkulunkulu lento ngokukhulu ukuthola abandla sicela ukuphumela baba ngiyacabanga ukuthi uzwile sicela nje abantu ukuthi ushayisa ngomoya kancane ngasikwazi ukukhuluma njengamanje. Ngiyaqonda ukuthi vele ngizingane zami futhi ngiyazi ukuthi sengiyimuntu kepha-ke nami lento le ingehle ngasenhla nami konke lokhu okwenzakalayo kungaphezulu kwami kodwa-ke ziningi iy'mpawu ebezifika kumina engakwazanga ukuthi ngiyise. Hayi bandla namhlanje ngiyacela. Yabona baba ngiyakuhlonipha. Ngicela ukuthi ungenzi ukuthi kugcine sesikhuluma izinto ngelinye lesola ngazo. Kulungile mntana. Uma wenza ngoba kuba yonke lento yenzeke nezimo zakho njengoba ezenzeka nje ungaphumeleli empilweni ingeke kube kuvimba ukuthi awuqondi ngemvelaphi yakho. Kulungile mntana ngizokulungisa konke lokho. Vele ke mina ke isikhathi ngangiyona indoda ehluleka kumele into zayo. Khona nawe uyabona yena Nozipho ukuthi angifuni ukuxoxa lutho ngekhaya usale kahle. Hey ntombi yami wena Nondu uyabona makhulunywa ngenyakanyaka umdlalo wase stage kukhulunywa ngale yanto enzeka lapha ya kaMabiyela umfazi ethi emdala ahlule umbuzo nje omncane ukuthi ingane ingeyapi hayi ngehlonipha imbokodo abambokodo hayi gezizandla manje ngempela nje sokhuluma indaba Nozipho uyabona silanga liyashona uAmahla kabuyile la ekhaya noma kubalekile ukuthi Nozipho akamazi ukuthi ubani babwakhe kahle mina ngihlangana lapha noNozipho ungisiza kanje vele empilweni hayi cha inebhadi ingane yomfazi inesho angazi noma unomona ukuthi izinto zihambela kahle yini wena nje mawufuna lutho nje ephathelene nayo udade wena ukhulile kuyeza yini ubinkinga yakho hayi cha uyifuna ingane yomfazi wena ho yazi mina mangibhena nesimo esinzima empilweni yami ave ngisheshe ukuthatha isinqumo nje ngempilo yami uhlula yini Nozipho kwenza lokho kesikhohle nje siye kuloko sibaliselwa ngaye hayibo ungazothi uyena amahlelo obhazayo awubuke lana hayibo itheni indaba Mawuthi akuze le ndaba bazokuthumelela yona bazoqeda ngempilo yami Lindani bazoqeda inyanga impilo yami ungakhohlwa futhi ukuthi ngiyakuthanda uhlezi ngikuthanda futhi ngicela hayi ngeke hayi Lindani kanti sizoxila kule nto kaMahle kuze kube nini ngithe kuwena fonela amaphoyisa mangabe ufuna ukumsindisa uAmahla ngoba awuyi lapha ya futhi ngizoyeka ukuxhumana nalabantu. Impilo yomuntu lesikhuluma ngayo kusengiphele impilo yomuntu la ngabe ngindoda enjani mangizohlala mina ngeke lo muntu afele amacala hayi ngeke lo muntu labantu bafuna mina hayi uAmahla bafuna wena impela bafuna ukubulala Lindani awucabanga ukuthi uMpintshi wonke lo wenza yonke lento le awucabangele mina kanye nengane yethu Lindani sizobona kusasa ukuthi simisa kanjani ngalento le ngoba njengamanje awuphumi ngandlini vele yena Mpintshi yena ufuna mina kodwa ke vele uMpintshi akangithusi isikele ngesibhayiza kusukela kudala hello khona ungahambi kahle la mfana wami bengicela ungitshele kwenzakalani ngendodakazi yami kukhona abantu abangithumelela izithombe zakhe kanye nomnyalezo othi angibuze endodeni yakhe kukhona inokwaziyo mhlambe ngabe usenomunye umuntu athandana naye mama ngicela ungathathazeli ungathuka kakhulu ngiyabazi labantu abathatha uAmahla abafuni yena abafuna mina
ngizoyilungisa yonke lento. Sasa lokho kusile nje uzobe lapho amahle ngiyachomana nalabantu. Wenzeni kulaba bantu? Ngempela kanti nani umuzimuni lo wakini? Sababaza lokhu kwavela lokhu. Uma ucabanga ukuthi ngizobulala mina ubuthongo. Ingane yami ingekho la. Manje ngithi ngiyakuthembisa nje ukuthi ngizoyilungisa yonke lento. Ucabanga ukuthi ngisilima mina ngabeka impilo ngathatha amashansi ngibeka impilo yomuntu engimthanda engcupheni. Lalela okunye kufuneka uzivumelane ngakho. Ukuthi ungalinge uxhumane namaphoyisa uthinte amaphoyisa. Ngalela nje ukuthi ngeke akusize ungakaphili 24 hours. Okusalayo sobe sibeka impilo kaAmahle engcupheni. Please nje for once ungathathile izinto phezulu. Ngiyakuthembisa mfana wami. Makusa nje elakusasa. Engakabuyi la ekhaya uAmahle. Impilo yakho. Hayi, ngeke uyiphile impilo ekahle. Isiqiniseko ngizosenza leso. Siyezwana. Ethi umuntu yokuthola nini ngempela ukuphumula. Hey, mangawona amaqiniso lokho evela left right and center. Abantu abangifunayo ngeke. Awona-ke njengoba ngizofona manje. Wonke lo msindo lo wenzayo ngifuna ngizwe umthembu. Ndoda. Wena manje ufuna nini ngempela wena kumina? Kahle ngamawala. Ngivuka ekufeni. Fanele ngabe uyajabula ukuthi at least usanayo baba ophilayo. Noma vele usuvele wamukela nje ukuthi vele awusena wakashange. Uyithatha lento ekhuluma yini lento eyishoyo? Zehla phezulu njengemvula ke wena inkinga zakho. Asikiyeke ukuthi awuzazi nanokuthi wakabani isibongo. Kodwa kubalekile ukuthi ngifuna ukubona ngokukhulu ukusheshsha la wena noThobeka. Hleze ngase ngikwazi nokukusiza nje nakulesi sithenjana sakho. Ngoba nangu phela omunye wakhe wabula ngihleli naye la sihlezi sikumnandi nje sinethezekile naye. Yebo hlukana nengane yabantu ayihlangene nalento ayenze lutho. Yimini umuntu omfunayo le. Cela umdedele Amahle ngizofika mina kuwena noma ngabe ukephi. Cela nje ukuthi ukhulule Amahle. Yazi ngicabanga lento le owayenza kulesi sifebe ohlezi naso lapho usuthobela. Hey, yabona ke balinga ubiza uma ngane yami ngalonto. Angithi ngithini kwena? Hawu Nxesa. Phela bese ngilibele ukuthi nedindingane nayo lo ngane wayenza ngengane. Kodwa ke ngifuna ukuthi uqaphele ukuthi lo Thobeka lo hle naye uyingozi kabi. Uyena phela lo Thobeka lo esasibopha itulo naye lokubulala baba wakho. Kanti lo Thobeka lo uyena obengisiza phela ngiqhuma ngiphalaza. Sicisha ubufakazi bonke baleli cala. uThobeka Ndindo uye wangiphoqelela ukuthi angibulala uMabuyela ngoba ebona ngathi ngiyahluleka ngokwena. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi uzima kabi ukuthi ungikholwa ngoba phela uyazi ukuthi ngiyisitha sakho. Lalela, ngicela udedele uAmahle. Okunye nokunye angihlangene nakho. Ethi ngihlebelelana-ke mfana yithi. Uyabona uAmahle lo ufuna ukumenza lento le wayenza kuThobeka. Okungihlekisa kakhulu ukuthi ngifuna ukuthi ubani ozuza ubuhlungu kakhulu. Ngoba lo munye wawumenza wena wawumenza into vele ajwayele ukuyenziwa. Kanti lo ngizola
menza into ayiqala nqana nazo beqala ukuyibona nangamehlo. Nganele bongiwe nganele ke mina manje nganele. Bekungcono Nozipho engaziwa nababo wakhe engazizwana nokuthi wapi. Ngoba uyabona into eyenzeka njengamanje ibhlungu kakhulu ibhlungu. Mina bengicabanga ukuthi kumele kuqhutshekwe nayo le ndaba ye-DNA test yodokotela ukuze kuzoba nesiqinisekiso sayo yonke le nto. Ngoba phela okunzima kakhulu ukuthi kwale mali babelethela ekhaya ayisaphelele. Kahle kahle nje. Sincane kakhulu. Hey, mina nje angimboni Nozipho ephinda eba nobudlelwane nomunye umuntu. Angimbone ephinde zami into yothando. Ngoba inkinga abe nazo nomyeni wakhe angani noma mhlawumbe beyidala ukuthi uthandana nomfowabo yini angazi. Kodwa nje ngibona sekunzima into yokaNozipho nothando. Hey, kodwa mina ngibona ngathi kuzomela ngashesha kuNozipho lapha. Ngoba phela mayesheshe kuya uzobe ngathi bevele ngasathanda ukuba lapha. Kanti kahle kahle nje basadingana benomkhonyana. Ngoba nomkhonyana mayemshiya njengamanje angiboni ukuthi kuzomphatha kahle lokho. Awuyeke nawe manje. Awuboni ngathi ngisenkingeni la. Hayi phela Lindani musukuvukela mina ngolapha. Ucathi mina ngikhona ovalweni. Ucathi Mpintshi manje ngangibone ngangiyeka mina. Ukhuluma ngovalo. Suja ukukhuluma ngovalo. Uyayeka yonke le ade yisho njengamanje Mpintshi. Wena awusemaqhingeni okubulala umama. Wena awufuni njengamanje ngihambe ngolanda amazi. Kanti fanele umhlobo nomuntu wena. Manje ucabanga ukuthi ngizophika yini? Wawulindele ukuthi ngenze njani? Ngangithandana noMpintshi ngalesi sikhathi. Kwamele ngivumele yonke into ayishoyo. Kwamele ngenze noma yini athi angiyenze. Umpintshi njengamanje uthi ufuna ukudlula amahle. Yazi ukuthi amahle sayintombi into. Ufuna ngiyekela leyo nto mina. Ngiyothini mina kuma ngamahle. Oh, kwakungcono makudlengulwa mina. Ngoba ngiseyona intombi into. Hayi thobeka mani, musu ufuna ukwenza lento ibe ngawe. Ayikho ngawe futhi ngeke izibe ngawe. Oh, all right. Sekunjalo manje. Yazi ukuthi kubukanga ngizothi lo mfana lo akakuthanda. Kuwe bekuthanda. Ubengeke azamile ngempilo yakho manje. No, hayi khulileke. Ngikwenza lutho angiyona le nto ngidlulayo. Kodwa ke ngifuna ukwazi ukuthi lo mfana mawukuthi ugcina ngingafiki la. Ngizokubona ngoba usama. Iyangikhathaza mina lento kaNozipho manje ukuthi abe uvanzi. Ubehlulwa yini ukuthi ahlale kaNtuli? Noma abuyeke azohlala nathi ke nje la ekhaya usuku lonke. Hawu, wena ukhathazeke kangcono. Ngoba mina ngazi kahle nje ukuthi njengoba bethi uhambile nje kamngane akho epolice ekhanda. Unamanga. Uyabona lo mfana ukhaya. Ake nishoni kahle bakithi. Ithini kanti into yalokhaya yini ngitsheleni? Umfana waNtsibande ukhaya. Ngoba vele bonakala nje ukuthi uyamfuna uNozipho. Kanti naye futhi uNozipho. Ube nakho. Ebonakala ukuthi ngathi khona akufunayo nayo kuba nokuhlangana okuthize nawe ekhaya. Yabona nje bengekho nje manje la. Into engibonayo uzogcina wele ezandleni zakho ekhaya. Kodwa ke akunankinga ukuqhubela phambili nempilo bongiwe. Okuyinkinga ukuthi aqhubekele manje phambili lento ayenze manje. Kuzobe sengathi phela shothi bevele ngamthanda umhlengi. Bekufanele akathi kulinda. Hey, inkinga ziningi eceliwe. NoLindani lapha benothobeka nabo basenkingeni. Ngathi kunomuntu obafunayo, ulokho ebafonela njalo njalo. Angisazi ukuthi into engizoyithini mina le manje. Yo, hayi thobeka.
Kwenzenjani manje uyakufuthi? Usuhamba ungishiyeka manje. Angiyazama ukulungisa izinto. Ubiza ngokulungisa lento oyenzayo. Uyalungisa. Ngoba wehla wenyuka no Amahla. Angithi usuzohamba wena la uyobheka uAmahla ungishila. Maqhamuka umpintshi engenzakalisa ke. Okay, uzohamba ushoniphi? Uzohamba yebo kuyafana nomngaya. Umpintshi uzofika ekuthola la uyakhona. Engikwaziyo mina ukuthi umpintshi uyamthanda uMabiyela. Usangenzeka nje eze la ezobheka uMabiyela. Angifice ngingedwa la endlini bese kwenzakalani ke ngami? Kumanje kwakhona siphi nje isibhamu lesasisithathe kuloya muntu size siba novalo olungaka nje. Ngithi ngizama ukulungisa yona lonto. But isibhamu ngahamba ngosifihla ekhaya ngitshela ngilungile. Ngihamba ngosifihla ngicela ungiyekele ethubeka. Ngilungise lento bese siyahamba sonke. Ngicela ungangabazi uthande nginalo. Ufana uzongithola. Yangifuna ingane yami nje amathonto abantu. Nisuka lena wena. Nemthwalana beni. Yabona mfana ngifuna ingane yami. Ngizolanda ingane yami ithi. Ha, khona uthulele. Mama, awukahle ngolala. Angithi ngiyazama ukulungisa ingane yakhe iphephile la ikhona iyaphila. Ngiyazama ukuthi ngilungise ngeke ngiye lapha nami ngilambatha. Uyaziza ukuthi uthini? Ngesikhathi usahlela. Kuzonakwenzakalani kwami ingane? Ngiyabuza ukuthi ungihlathela amehlo uhloko embuzi phako lempondo. Uyabona mawukhona into yenzakalayo enganeni yami. Uzongifunda ungiqonde kahle. Ngiwafunga manje ukhephelele. Ngiyakhuma ntavana ezinye zofekela. Ngiyakutshela bheka kamadondo. Manje mama njengoba ufuka ngolaka ngicabanga ukuthi kwenziwe njani? Ufuna ukwenzani wena njengamanje? Usabuthi basibhaliwe. Njengamanje ngiyamaphoyiseni. Ukuthi kuyadala wena. Wena ngiputhe kukhulu kanje lo ufuna ukulenza. Wona ke lo ufuna ukulenza. Ngelikhulu siyikhulumile lento. Hayi indaba semaphoyisa bafaka. Nayizolo utheni mina utheseni wena mfana wami ngineyiceko mina kuyimanje njengoba ngikhuluma nje ziyangibulala yangababe manje 10.1 entsuze yila ngiyakhona uyakuzwa ukuthini uqasho lekenzalo wena Manje tshela mina ke nakuleyo ndawo ufuna siye kuzokhokha mina futhi phela uma kuba ukuvuma umthetho wenkosazana ngiyiboni phela inkinga ngiyancokola njalo ukhumbula phela ukuthi angizile ngobucwebe kepha ngize ngothando neqiniso nenhliziyo esemathandweni ungafiki kuqoka uBrainwood lapha umbethi nethawule emahlombe angikaze nje ngibe yibhinqa futhi angizoqala manje Kuyomela unginike isikhathi ke ukuze ukwazi ukuthi ungiguqule kulobo bhinqa bami ngoba nami ngimisela ukuthi ngikunike ithuba kodwa kusho ukuthi nawe komele ukuthi unginike ithuba ukuthi ngibe nawe ukuze ukwazi ukungishintsha hayi usuyangiblackmaila ke phela manje hayi awuma kancane sobuya sikhuluma engathi nginemessage engenayo la Ukhumbula kumele mabuyela zasola ukuthi senzani la ukubulala indoda yakhe kwandele mangabe sengibulala nomfana wakhe kuyobe kumvezela ukuthi anginandaba nenjabulo yakhe Hey kanti vele unayo yini le ndaba Ayibo Nondu, ubekwa yini la? Bengasho ukuthi ukhazo ilande ngane mebuya. Ebuya ke. Hayi kanti ekhula kangayikhina nokumlinda. Kanti ke mhlawumbe ubungakuthokozela ukuthi uyeke ngqo. Uma shona ngale mfuleni, kodwa futhi ngathi khona uhlangana naye. Thini? Uthini mina? Kangaenzakala ndokhaya. Mfana, hlala ngiyabuya. Angithi uyazi ukuthi awuphephile ngicela ungena emotweni sami. Manje uthi mina ngikuthembe kanjani ngoba ngiyakwazi ukuthi ubesebenzisana noMpintshi awungisi nje kuyena. Ngicela ungena emotweni. Baba Thixo simakade ngiyabonga Nkosi lapho konke ongenzele khona yazi Thixo simakade ukuba sibuye swangabaza amandla akho kodwa ngiyabonga Thixo simakade konke lokho ongenzele khona umsebenzi ngibonga abazali ongiphe bona abangithandayo ngibonga Thixo simakade konke Thixo simakade ngize ngikusole ngokungivelelayo othandweni ngiyazi Thixo simakade ukuba bekungenzeka
ukuba kungenza isithunywa ukuba umntwana wakho aze abuye abone indlela la ifanele bengakhona. Ngiyanxusa-ke Nkosi Makade ngaso lesikhathi ukuba uhambele kuyena umvikele umuphe Nkosi Makade isibindi sokubhekana nakho konke azobhekana nakho kusukela manje. Umenze Nkosi Makade abe ne-sense of belonging kuthi konke la hamba khona nezinqumo azosithatha kusukela manje ngicela kube wena ozomsikelela umvikele umphe ubuhlakani okubhekana nakho konke. Konke lokho ngicela egameni lakhe elingcwele kuze kwaphakade. Amen. Duma ukuthi uyazi angikholwa namanje ukuthi welo angayitsheki ukuthi phela sawuphinde ngekube la eduze kwami. Lokho ngicina nje emaphusheni. Yabona nje khaya njengamanje wena kuphela umuntu oyenza isense kuningi. Ngidluleke okuningi kodwa nje yabo ngokuseduze kwami nginethemba lokuthi hayi cha umuntu osazojabula. Yeah, kodwa ke iyodwa into engiphatha kabi ukuthi mangabe kumele ngibe nako ofanele ukuthi ngilwe nomhlelo. Okungiyinto engayifisi ke leyo. Angijabule ngokwenzeke phakathi kwenu kepha uyazi Maduma ukuthi ukwa kwenye indlu uvuka kwenye. Kanti ke nje sungakhuleka angiseyena uMaduma ukuthi sungasho nje ukuthi iphemba. Okusho ukuthi uyayikholwa nje wena yonke lento. Uyazi ke mina ngizolinda wona ama-result ukuze ngizoyikholwa yonke lento. Kepha awazongivimba ukuthi ngikutshela ukuthi ngithanda kangakanani. Ngifuna ukwakha ikusasa la. Anginalutho nje kepha uthando lakho nginalo. Uthando ngeke liphazanyiswe yilingo zomhlaba. Oluxolela futhi wonke amaphutha. Lolu thando ngeke lishabalale nangomuso. Nozipho, ngivumele ngikwesule inyembezi. Ngithwale bonke ubuhlungu bakho nawe uthwalo vami. Sibambane ngenhliziyo zona ezicashile ngoba singabambana ngezandla baningi abawufinyelela kuzo. Duma ukuthi yazi ukuthi kuzo zonke impepho ezishisiwe egameni lakho iyodwa kuphela yoba iqiniso. Eyakithi konzibanda. Lapho yobusongena ngokusemthethweni khona. Yey, wakhaya. Masimba bana wenzakala. Ngiyazongihlanyisa nena ngezwe. Hayi bokhaya kwenzakalani la? Kanti ithinto yakho noma ingane yakho? Nondu ufunani vele la? Wena khaya indaba ubukise ngami kanje. Indaba ungabona ukuthi ngiyakuthanda. Ngizama ngazo zonke indlela ukuthi ngilungise ithando lethu wena wenzani? Ubukisa ngami kanje wena ke. Uwenzani la? Angisho bengingathi ukuthi uganile wena. Wenzani uyajola la nokhaya? Noma mhlawumbe udidwa ukuthi awuzazi ukuthi ngwaphi isibongo. Nendoda eganile sizakudukela sifebe ndini. Ngibona ngazona dayelwa mina. Yenzani? Nondu indaba ungafuni kwami ukuthi ngesabuyelana. Umethi ingane yephara lusibu. Waye uzojahana nampho. Wena. Wasatha umuntu ombambo wena. Ubona ukuthi kuzoba ngcono kubelula kanjalo ukuthi ngihlukane nawe mina. Angeke kuze kwenzeke lokho khaya. Ngitshela. Elelanda ngimtshela into ezokwenzeka ngoba ngathi sixakekile sonke la. Yabona wena into ezokwenziwa khaya. Uzothatha umntombi bakho. Noma ke nje bunesifo. Jayelika mina. Ebese yakumithisa. Yabona mase kumithisile. Wazala ingane. Mina nawe sibe sesifana. Wena ke uzobusulobola mina. Ungenza umfazi oqala wena yakhe indawo ila. Ngemva kwami. Ngizokubuza umbuzo bemunye 4. Ungiphendule ngeansi benye 4. Bese siyayiqeda lento. Kwenzakala ndoda? Okumabiyana. Okumapha. Kahle. Bafo mina ngigcina ukubonana nawe. Sasa abantu kusafuneka bahlale phansi bakhulume ngoba kungenzeka. Ngose ngichithele isikhathi wena ngisena ndawo nazo zonke izinto efanele sihlale phansi ikhulume la ubaba. Lalela. Awusombona umabiyela njengamanje. Ngoba angikwazi ukuthi upheke kwaziphi inhloso. Mina into engishoyo. Mina nawe bekusafuneka sihlale sikhuluma kungenzeka ukuthi sigazi linye. Hala. Abona mina senjalazi lonke iqiniso. Sengiyazi ukuthi umabiyela uyena isizathu sokuthi mina ngikhule ngenawo baba man. Manje uhleli kwenze njani? Uhleli kobulala uma mina ngikhule nginaye baba. Uyazi ukuthi ukubulala umabiyela kuzokwenza ukuthi mina ngingabi na baba, ngingabi na mama. Ukuthi lapho ke sobe sesifana. Okuyoba into engcono ke kakhulu leyo mangabe mina nawe sesifana ngoba mina ngikhule ngenawo baba. Kakhulu ngenayo uma ingakho kufanele mina nawe sihlale phansi silungise lento sibe abandawonye sikhulume lento sakhe ikhaya labachiya yini ufuna ukwenza lento ufuna makho wahlule kakudala ukusenza ukuthi sibe abandawonye uyakwazi ukuthi kubhlungu kanjani ukhulume nawo baba
Uyakwazi ukuthi kuhlunga kanjani ukukhuluma sanabo abazali bobabili. Ngiyame ngizama impilo ndlela yonke lena. Wonke umfana ongangami ongangaze afake isibhayile esisodwa. Ndoda. Ngiyakuzwa impela usukhuluma umoya uphezulu. Ungcono wena ngoba usifana isiphandla. Mina yonke leminyaka ngifaka isiphandla ngesona. Ngithatha ngolayisho amadlozi lako thuma kude. Angifulathele njengamanje ngiyahlupheka, ngidaka utshwala, angilungi othandweni, akulungi emsebenzini, akulungi esikoleni ngoba ngafaka isiphandla ongesona. Uthatha ukukhuluma amakhuluma nazo ngisho ngelanga. Hey! Ngifuna ukuyenza. Hayibo, yini? Kwenzakalani? Mabiyela. Ngibuyile. Futhi ke manje ngizothatha ngokwami. Uyazi ukuthi emncaneni bethu sasivinjwa ukuthi sibe ndawonye. Kodwa manje njoba ngibuyile akusekho kusazoma endleleni yethu. Ngiyakuthanda mina Mabiyela.